Sanibonani balandeli bakwa DET nomhlaba wonke jikelele. Njengoba nazike ukuthi manithatha amafoni enu nitrolla la ko TikTok nitrolla nivele nihlangane nalobuso bami iCatch. Ingoba vele ngiyiCatch. eBergville nje singama catch isikhathi esiningi. Ngizocela ke ukuthi nge-11 April ngizobe ngilapha eThekwini. Sibungaza iqhawe lakithi eBergville uSjava. Uzobe enza 10 years celebration. Ofunayo ke ukufika lapho asheshe aye ePick n Pay azofike athole amathikithi ngoba aseyashoda. Azokwazi ukufika abukele kahle iCatch. Ubitoze uphinde ubuke iCatch. Ubitoze. Njengoba noSjava nimbona ethandwa abantu kangaka. Ingoba wathelelwa yimi ukuba iCatch. Ihank. Ihank. Uzanike ngalela langa sihlangane khona uzibonele iCatch. Ubitoze. Uthula ungibheke. Ubitoze. Awu ubukele iCatch. iCatch.